kwavela impandla engaka kwavela impandla engaka sengiyathandaza asiwavali-ke thina amehlo uNkulunkulu wokhwini baseLondon uNkulunkulu wonongoloza sila workshop sizothandazela nalezi shimane ezingenamuntu sizothi lemvula inothi geza lezi shimane sivuke ngokhwini baseLondon weNkulunkulu sithandazela nalamadoda ngongo sizothi labongogo abadedela inyuka ngokhwini baseLondon. Amen. Sicela uChillies TikTok influencer. Sanibonani. Sanibonani. Akubona izandla kwabazi uTikTok la. Ake nisho wathinta umkhonto akweyini. Wathinta umkhonto udawe yini? Wathinta umkhonto udawe yini? Ningi engizokusho ngicela ukubonga kuqali uChillies ke lo yini TikTok icela imic enye ngcono. Bayazi abangaziwa bathi abawa pelepele. Abawa pelepele. Lalelani ke bangani bami ngicela wenze kanje. Mawune ex yakho nje apha mthandi umuntu one ex la. Mune ex, i-ex. Ngicela uye efonini yakho ubheke inamba uyimemo futhi ngiyafuna sesengqondweni vele ama-exeni nginanwayeka kancane. Ngicela uyitsheni i-ex yakho uthi mhla ka-15 siyakuphi? Hey akuniswa siyakuphi? Siyakuphi? Ayeye nge-MK ayeye. Awutshela umakhelwane nje sihamba nama-ex ethu. Yamba no-baby bethu. Siyolalela unqamalala. Ngicela ukubona ingane sekhehla elina-82 years. Aningizwa nini? Ngicela ukubona ingane zekhehla ekuthiwa lina-82 years. Lalela ngesemsuka la. Umuntu mawufuna ukumshaya kahle womshaya ngale language yakhe ayisebenzisayo. Basikhuluma kabi bathi silandela ikhehla elidala alina future. Leli khehla lingena future ke ngokwabo libashaye nje kunyaka owodwa nababhubhisi. Ngifuna ukusho lokhu keke nje. Mungangazi ulandele ku TikTok Chillies zokuthola. Kulezi insuku ngidila nomuntu othinta unqamalala. Wathinta iMK nje ngihlala emqaleni. Angisabe umuntu wathinta iMK nje nginawe shaqala. Umuntu omnyama uzokhululwa. Sengiyasuka la. Ithemba lomuntu omnyama ohluphekayo ocindezelwe iMK kuphela. Siyabonga unqamalala ebudaleni bakho ukuthi wathi ngeke ngife ngingakhulumanga. Usibekele ifoundation esizokwakhela phezukwayo. eMoses Mabhida siyoqopha umlando ongakaze wabonwa eSouth Africa nase-Afrika ukuthi indoda endala inhlangano yahlula abantu zarothwa vele sawina. Sengisuka la ngicela ukubonga ngiyayishintsha ilocation songowaseDurban. Danko. Esikhathi sabibuso silojama wathi babengekho. Esikhathi sabibuso silojama bethu babengekho. Ayomsabalasa esejoyina joyina joyina
kahle kungenxa yabo abasi athi holo lo ha holo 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 lo athi holo lo ha holo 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 lo athi free education and learning in our lifetime this is solution athi free education and learning in our lifetime this is solution Purama posugama doritos, Doritos, Sisonata. Purama posugama doritos, Doritos, Sisonata. It's a chocho, chomama cho, chocho, chomama cho. Elinis when I coco be, Elinis when I want Elinis when I coco be, Elinis when I want Elinis when I want Ramaphosa Doritos 2026 in the Swaziland. Ayizimbongi